Awuyitholile, uthole ini wena, i-email noma uthole i-letter of demand? Ah, bekuyi-WhatsApp. Oh, ingene nge-WhatsApp? Yeah. Hey. Ingene nge-WhatsApp message leyo. Yeah, and ngisesitolo. Hawu. So thenga ikota. Ingene i-message le. Wavele wathi abayeke kwakota. Hey, yeah. Ubusu odile, brother. Manje ngimangele mina ukuthi yini le. So ngiyayizuma ke, ngikhona ukufunda. Ya, ngiyabona babhala igama lami, igama lakho, igama lalo mama. Ya. So ke I repeat again. My name is Enigma. Yeah. uNkulunkulu akathumi amagwala. So that's why I am stubborn here with a stubborn faith. I know ukuthi ngithunywe ubani. Now Sivusele bazalwane egameni likaJesu Kristu. Let's continue praying for this channel, Chris Network channel, because as you can see, this video that is about to play right now has also been deleted from the platform, which means there are still fights at the background which we are not aware of, because they cannot just delete the video just like that. They cannot. So let's keep these brothers in prayers. Let's keep them in prayers. I am warning you again. Oh. Because now the people of South Africa must know who is Jesus that I am serving and the Jesus that you are serving. Woman. Okay? Because the Lord has revealed that you are not serving him. And now yena ubonisa umhlaba, ubonisa South Africa. So this time ngithi kuwe ke, my name is Enigma. I am with Jesus, the Son of God. The one who created heaven and earth is the one that is warning you. So I always say that we have 3 minutes. So usebenzisa i-3 minute yakhe ayokhuluma ne-lawyer yakhe about the advocate Jesus. Do you know that? Wow. Akayazi, ma'am, Jesus is the advocate himself. He's also a judge. He is an advocate, he's also a judge. He's an advocate, ukhulumela thina. Sisindiswa wuye, singena ngaye ezulwini. Uyasikhulumela kubaba wakhe ukuthi izono zethu zisule. He's an advocate, uyasikhulumela. So today I say, don't bring any letter to Brother Chris. Bring the letter to me so that you will know how Jesus warns disobedient pastors. The South African people must know who is Jesus that I'm serving and the Jesus that you are serving. Because uJesu uthi akahambi naye. So ngifuna ukuthi abantu base South Africa, you must understand this. I know Jesus mina, the one who has the eyes that blaze like fire. The one who has a sword that comes through the mouth. Wow. Akabambi isword yakhe ngesandla, iphuma ngapha, makavula umlomo kuphuma isword. It's the Lord Jesus that I'm talking about. So I want you to come here to Enigma with your own Jesus and the Jesus that I am serving. How can the Lord warn you and when umukisa uNkulunkulu ecourt? The Lord has spoken that if you accept the people that I have sent to you, you accept me, because I'm the one who sent this man, this messenger of my own. So if the Lord sent me and you are opposing me, or you don't accept me or the warning that I have, you don't accept the warning of he who sent me. So do not go and oppose Brother Chris. Enigma is here. I want South Africa to know that you are not with Jesus. I want South Africa, all South Africa, to know that when I say every knee shall bow, it shall bow indeed. And now, if you come to me or you don't come to me, my name is Enigma, and my Lord is Jesus, Alpha and Omega. He has the wounds in his hands. It's the one that I'm talking about. And I know the Jesus that you are serving. Now, because the Lord has shown me that you are not serving him, I am brave standing here. I say every knee shall bow. My warning to the people of South Africa is that they are going to see that Jesus is not with this woman. UJesu akahambi nawe, mama. My name is Enigma. My Lord is Jesus, the Son of God, the Word of God. When I say every knee shall bow, it shall bow indeed. Uzobona ngamehlo wakho. And South Africa izobona nawe ukuthi Jesus Christ is the Lord. And every knee shall bow. UJesu kunikeza 3 minutes, wena uthatha le 3 minutes uya ku lawyer, uyobophisa i-advocate yasezulwini, judge himself. Your knee shall bow very soon, and South Africa shall know that the Lord has spoken. Amen. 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 All right. Sithi singena kwi-message yosuku kwi Yes, don't be afraid, ne? Yeah, brother. Yes, don't be afraid. Makaze la ku-Enigma. UNkulunkulu uthume Enigma. Right, don't be afraid. I understand the channel is yours. Don't be afraid. There is God. There is God. Laba abantu laba. True. Yes, laba abantu. So I am brave because I saw ukuthi, oh, uJesu makavula umlomo kuphuma isword, huh, makavula isandla, the world ingene ngasesandleni sakhe and ungibonisa ukuthi uzephelisa kanjani. So angisasabi umuntu, ngisaba lo engimbona ukuthi unamandla mangaka. Hey, unikeza abantu bonke emhlabeni ukudla, so amsabi loyo anikeza abantu emhlabeni bonke, banikeza ukudla everyday namanzi Yebani. Nempahla ukuthi bagqoke. Sifanele ukuthi sisabe yena, singasabi ilawyer, ngoba mayivuka ekuseni ilawyer ifuna ukudla. Lokho kwenziwe nguye. Lokho kwenziwe uJesu. So lawyer, stay away. The Lord is warning, not you. And you are affecting and you are calling the curse into your house for the sake and the love of money, because if it wasn't for the love of money, you should have told the woman, this pastor, that you are afraid, you fear the Lord. But because you love the money, you came and accused the Lord of Lords. My name is Enigma and his name is Jesus. Every knee shall bow. South Africa is born very soon. Right, anything? Hayi, Singene endabeni. Mase uthi wena, brother, usuwenele ukukhuza phela, kumele ukhiphe konke, unganawe ukhiphe wenele kahle. Mina ngithunywe uNkulunkulu, right? Yeah. So there's a man in the Bible, his name is Jonas. Bekathunywe uNkulunkulu. So uNkulunkulu makamthumile uJonas, uyasaba. Usaba abantu abafana uJonas, uyabaleka, uya le eTarshish and uthunywe le eNinive. So mina ngiye straight eNinive. You see? Ngiyokhuza abantu baseNinive just like the Lord has sent me. Because uma uNkulunkulu akuthumile, from the book of Ezekiel 33, uma athi hamba uyobakhuza, izwi lithi if awuyi uyobakhuza, if awuyi uyobakhuza, angithi yena ukhethe wena, hamba ukhuza laba obasho ukuthi ngizobabulala, mabaphenduke. If awuyi uyobakhuza, bazofa labo bantu laba and uNkulunkulu uzothi bafe kanje awubakhuzanga. But if ubakhuzile and bayafa, then ke igazi labo lizofuna ukuba, ngoba bazwile mabakhuzwa kodwa azange bakhuzeke. Bamame. Yeah, so it's like that. Yeah, manje kunomunye usister bangithumele ivideo during the week. Mangibona lo sister lona is a sangoma. Mabakhuluma usister lona uthi ngibone ubrother Enik mangena phakathi kwamanzi, agqoke izinto zamasangoma, uthi ubone mina. Hawu. So ngalesikhathi leso mina ngicambalele, ngikhuluma nabantu, ngikhuluma nabazalwane. Abazalwane, they are always asking question and I'm responding to their question. Ngalesikhathi mina ngisaphendula abazalwane uthi uJesu uthi, uJesu uthi, ngiphendula abazalwane. Uyakhuluma ubhizi. USathane ubonisa isangoma lakhe amanga ngale ukuthi Enigma nango ungena ngasemanzini. Ngalesikhathi lesi ngikhuluma nabazalwane, wabona ukuthi uSathane udlala ngabantu, udlala ngabantu, even nalabo abasebenzisayo udlala ngabo, ngoba akathanda umuntu. Ngiyambheka lo sisi, bangithumela ivideo, yabathi lalela lo sisi uthi, "Hey, I saw you, brother Enigma." Getting into the water, coming out, getting into water, ugqoke impahla zamasangoma. That means yena ufuna ukungi-expose and manje uthole information e-wrong. I am serving the Lord Jesus, the creator of heaven and the earth. Usehambe ethi uyaswima manje, brother. Uthi ngiyenza izinto zamasangoma. That means ufuna ukuthi ngiya emkhathini waselwandle. Oh, Uzama ukuthi uyaphansi. ngihlangana ngale nama nabathakathi nama-mermaid, ufuna ukusho kanjalo. Yeah, so ke akakhulumi ngami mina. I serve the living Lord, the living God, and I always say every knee shall bow, and when I say every knee shall bow, I do not mention that they shall bow to the devil. Ah, knees bow to the Lord. You see? Brother. So bangimangaza labantu. I am speaking repentance, holiness, righteousness, heaven and hell. Sikhuza abantu kodwa ukuthi baze kuJesu. Kufike abanye abanamadimoni amaningi. Bathi, "Hey, lo muntu lo uthwele." Ah, uthwele lo muntu. Akhuza abantu ukuthi baze kuNkulunkulu. Ngibona nama-video bathi ubaba u-Enigma uthwele. And bathi upastor, ngithi mina ha, yazi abantu abamamile. Yeah. So ke my name is Enigma. Ngalesikhathi inyoka enkulu ingenze kanjani? IsiZulu. Ikuzungeze. Ah, ingro Igroundile. Ingiroundile. Hayi, so. sithi ngezulu ukuzungeza. Angithi manje ngikhuluma isuthu. Yeah. Ngalesikhathi lesi inyoka enkulu ingibophile yona ngomzimba wayo. Ubuso bayo bahlala la. Kade ibophe bani le nyoka? Angithi kade ibophe mina. Yasuswa emzimbeni wami, angithi? So that's why uJesu ungibonisa ukuthi I am the Lord. Angeke ufe before isikhathi sakho. So angeke ngisabe labazalwane, labantu laba abafuna ukungithuza. I know the King of Kings. Ngila ukuzotshela abantwana bakaNkulunkulu ukuthi kusele 3 minutes. Repent and come to the Lord running. Ngoba isikhathi akusisikhathi sokuthi sihambe kancane. Omunye uthe, "Chris, if ungasivala isitudio sakho nalowo brother Enigma, so fonela i-owner yestudio inixoshe." Ngithi mina esethu nje. Abantu uzibona abantu baduke kanjani, brother. Ngithi sayi owner mos lezi zinto, uzosixosha kanjani? Mfethu. Angithi akuthi abantu ba abantu bahambe ufuna information wrong nokuthi anginakanga. Umuntu uyafona, "Chris, sengifonele i-owner yaleso studio ukuthi nixoshe. Le studio sinesisha. Nizothi nifika nje nibe nihamba." Ngithi usixosha kanjani entweni yethu? Hey bani. Usixosha kanjani ngasendlini yethu? Hawu. Hey bani. Ngithi angithi yabona abantu, angithi abantu, brother, bafuna ukumamela umuntu nje uthatha leyo information. Ngithi hey, hayi, kunzima, hayi. Now ngikhulumile last time, ngathi uNkulunkulu ukhuza abantu bonke laba abathandayo. Ngicela ukuthi abazalwane, they must understand this. The Lord Jesus, the Son of God, the Word of God himself, the first and the light, the first and the last. Ukhuza abantu bonke labo abathandayo. You must understand that. Ukhuza labo aba Thandayo. Yakanandaba nalabo abangangithandi. Ukhuza labo abamthandayo. So laba abamthandayo bazolalela and bakhuzeke. Baphenduke. So ukhuza labo abathandayo. Akabakhuzi nje because, ah, it is because uyabathanda. Manje uthanda bani today? Ukhuza bani today? Or uthanda bani today? Ku bengivakashela amantombazana lawa afanayo. Lawa afanayo. Sawesha amagama. Bayafana. So bathi, "Why ukhuluma ngama celebrity?" Nga and kuNkulunkulu akuna celebrity, kunabantu nabantwana. You see, akuna celebrity, akuna president kuJesu. So uma uJesu akhuza umuntu, whether lo muntu lo is famous, no, ukhuza lo muntu lo so that laba abazibiza ukuthi they are the fans of this person, ukhuza lo muntu and nama-fan walo muntu fanele ukuthi akhuzeke, babona ukuthi uma uNkulunkulu akhuza lo esimfollowayo, that means nathi fanele ukuthi sivule amehlo and stay back, stand back. So ke ngibone uLebo Sihobela. Ubani? Lebo Sihobela, Lebo lele Lebo Sihobela uyacula egospel. Ya, uJesu uyamthanda, ngibonile. Hawu, siyabonga. uJesu akamlwisi, hayi, akamlwisi. Ha, akamlwisi, uyamthanda, ukhuza labo abathandayo. Lebo Sihobela, the Lord Jesus loves you. Listen to my word. My name is Enigma. Heaven knows me, angel knows me. Angels are with me, angels are with you. The Lord Jesus warns those that he loves and rebukes those that he loves. So today I say Jesus loves you and Jesus knows you. Why do I say this? Ngibonisa uLebo Sihobela uyacula igospel. Makacula ucula ingoma uthi lona ba batlang ho phila. Mohlaping wa Jesu. Ingoma leyo. Those who want to live with the sheep and the cattle of the Lord in peace, where there are green pastures. So uLebo uyacula kahle. So mangimbona acula kahle kunabantu abagcwele. It's like bangase, I don't know, it's a theater of what. Makacula kugcwele abantu, abantu bajabulile. Makacula le ngoma le ye gospel kusho ukuthi bekugcwele abazalwane lapha. So makacula ukuthi lona ba batlang ho phila mohlaping wa Jesu. Makayicula le ngoma uyicula kahle, abantu they get into spirit. Ngibonile they get into the spirit of the Lord, bajabulela uNkulunkulu makacula uLebo Sihobela. So mangithi ngiyabheka sekuvela ingilosi, angibonanga ukuthi zingaka, angikhonanga ukuthi ngicount. Zavela ngespeed ngomba kwakhe. Hawu. And then zenza izandla kanje. Zenza manje. Ba yenzi Kwatile. Yini ngesiZulu ba kabi nje. Uyabona ukuthi abafuni. Kodwa abazalwane bona bajabulele imusic. Uma usisi acula kahle uLebo. Lebo, listen to me and pay attention because the Lord rebukes all those that he loves. Angayi court. Angayi ecourt because the Lord loves her. It's just the Lord wants to correct her. So these angels bame yena njengoba acula la, so la kunabantu abakhalisa instrument lapha abakhalisana. So ingilezi lezi zima ngasimva and bavela like chu, chu, something like that. Njengoba bavela kanje bazonyamalala kanjalo. Oh, okay. So baningi angikhonanga ukuthi ukubona ukuthi bangakana. Ngabona ukuthi oh bebagcwele lapho la kule lekathi acula khona these angels bebakhona because kuculwa the music of the Lord, the gospel. So these angels, that means they were there, but ngalesikhathi acula lengoma le emnandi ingilozi zona asijabulanga, abantu bajabulile. Mangithi ngiyabheka ukuthi why ingilozi zingajabulanga, ubuso bakhe usisi baba bukhulu, ubuso, the face Babe buyavuleka brother. Ah, baba bukhulu for mina ukuthi ngibone ukuthi why the angels were not happy. Into engiyibonile, the first one was a makeup. Ngabona the lipstick, yizo izinto ezenza ukuthi the angels bangajabuli. Ngabona amacici, ngibone makeup. Ngabona amacici. Ngabona lipstick. Ngabona inwele. I don't know ukuthi it's a cut or it's a razor what, but kodwa ngibona ukuthi inwele lezi zi decoratiwe zinjani. Kusesize zakhe. Yeah. So ke ngabona ukuthi oh ingilozi zikwatele lezi zinto lezi. Listen to me. uJesu uma athi akafuni izinto lezi kubantwana bakhe, akazifuni. Eish. Uma uNkulunkulu athi angifuni makeup, akayifuni. Ungathi wena umuhle ngemakeup. No. Since uphila emhlabeni ungasebenzisi makeup as a child and you were beautiful, even still today you are beautiful. So ke ngabona ukuthi nazi lezi zinto ezikwatisa ingilozi lezi. So uyacula abantu bajabulile, but ingilozi azijabulanga. And mangithi ngiyabheka, that means ingilozi lezi they were the angels of music, maybe gospel. Yeah, bazile nabo kodwa bona abajabulanga, kujabula abantu abajabulelanga lezi zinto lekathi asebenzisile emzimbeni wakhe. So ngibonisile ke ukuthi le kusihobela njengomntwana kaNkuluNkulu, uNkulunkulu uyakuthanda, akalwi nawe, ungalwi naye. Phenduka, be original. It is not about this world, it's about going to heaven to live forever. And there in heaven what is required is holiness, only holiness. That's why kunabantu abacula igospel na every kind of music in the pit of hell, angeke basaphuma. But the Lord warns and rebukes all those that he loves. So today the Lord loves you. Ungamukisi uNkulunkulu ecourt, kodwa khuzeka. Kgalemeleha. Toho Modimo o matha, ke bone Modimo wa borata, ke bone mangeloi a mangata ka mora hao ha wena o bina, empa ha ba thaba. Now into engimangazayo, le ngoma le ayicula ithi, "Lona ba batlang ho phela, nina abafuna ukuphila." Oh, okay. Wozani kuJesu. Ingoma le isho kanjani? Nina abafuna Ufuna ukuphila. ukuphila, wozani kuJesu. So ke akafanelanga ukuthi yena aluze ukuphila. Ubiza abanye ukuthi baze, abafuna ukuphila baze kuJesu, bayeza. So wena ungaluzi ukuphila nawe, woza, but be original, be holy. Anybody who sings to the Lord gospel music, be holy, dress holy, cover your body, because the Lord is so holy. And wherever we sing gospel, the angels attend the show, because the devil worshippers and the demons should not be there, because the show is for gospel music. But if the singer is not holy, amademon ayangena, abakhona in the show la kuhlangane khona. So this is not a bad warning, it's just a good and holy warning. Be holy, sister, be holy and be original. For I said and I repeat again, God loves you. That's why he wants those that he loves. Loves. And every knee shall bow. Bow. And if you have knee, your knee should bow down and say, "Lord, I am happy you called my name. Now I must repent." That's what you have to do within this 3 minutes that is left. The Lord loves you. That's for the Bushobela. And then kunabanye abafundisi ngibabone ngesikhathi esi-1. Omunye nomunye ngasesontweni lakhe bayashumayela, mabashumayele bathi, "In the name of Jesus, in the name of Jesus." Ngibabona ngesikhathi esi-1 spiritual. Awuboni ukuthi leli bandla lakhe liphi, kodwa uyabona bafundisi abaningi, omunye nomunye usebandleni lakhe. Kodwa uJesu ubabonisa bona just like i-TV uma ina into eziningi, yabo. So mababiza uJesu, uJesu esiphambanweni uphuma igazi, futhi bona mabathi, "In the name of Jesus," yena esiphambanweni amanxeba wakhe aphuma igazi kakhulu. Then uJesu uthi badlala ngaye, they are mocking him. So ke today kunomfundisi la eSouth Africa, Apostle Mohlala. Apostle Mohlala, the Lord is not warning you. He doesn't want you to come to him because you know him, but you forsook the Lord. Umfulathele. You know the truth, but you forsook, ufulathele uNkulunkulu. Now he's not warning you. Ukhuza abantu abangasebandleni lakho ukuthi baphume baze kuye, ngoba he's the one who paid the price. Uma uNkulunkulu athi umfundisi lo akalunganga, akasebenzeli yena, ibandla fanele ukuthi liphume. Imbuzi zikaNkulunkulu, imbuzi, imvu. Izimvu. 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 Fanele ukuthi ziphume, kusale imbuzi. Imbuzi yilezi ezihamba nomfundisi. Umfundisi ubanikeza oil, bajabulile. Ubathengisela kerese, uyabaprofita, bajabulile. Baya esontweni, isonto maliphuma bangamprofitanga, uyakwata. So lezo yizimbuzi. So uma ngikhuluma kanje, uJesu utshela, uma kakhuza umfundisi, uJesu makakhuza umfundisi, iba abantu bonke abangasebandleni lapho, laba abathanda uJesu, abafuna ukuthi baye abafuna ukuya ezulwini, mabaphume kulelo bandla. Uma uNkulunkulu athi lo mfundisi lo is my enemy, wena uyahlala kulelo bandla, ucabanga ukuthi lo mfundisi lo umukisaphi? Ngoba lo mfundisi ufuna ukuthi anishumayeze igospel ezonimukisa ezulwini. Kodwa uma uJesu athi, "I hate this man, akasebenzeli mina this man," kodwa nina nihlezi lapha ebandleni, nicabanga ukuthi lo mfundisi lo unumukisa kuphi uma uJesu athi akamfuni? A, ngibuza ibandla elihlezi lapho, abaya mihla lesontweni, bahlale baloku bezwe, babona and baboniswa uNkulunkulu, ababonisa mabalele ukuthi angikho la, kodwa bona bahlezi. Why basahlezi? It is because they like miracles, bathanda prophecy and deliverance, and all those things are fake. All those things are fake, belongs to the false prophet. Isiprophet salapho, deliverance yalapho, nentshumayelo yalapho, noJesu abizwayo la lapho akusulo afela abantu esiphambanweni, omunye uJesu. Yeah, so ke uma uJesu ke uthini ke uJesu? Phambi kwami kuyabhalwa in English ngalo mfundisi lo, kubhalwa into eziningi, so angikhoni ukufunda ngoba Kuyashesha. imibhalo iyashesha, yeah. Kodwa uyabona ukuthi kunama x amaningi, that means unamaphutha amaningi, akayenzi cross. kahle. Akayenzi kahle phambi kwaNkulunkulu. So into ekwatisa uJesu, the Son of God, ukuthi yena ufele labantu abangaphakathi ebandleni. UJesu bafele, umfundisi uyabashumayela, uyabaprofita, uyabadeliver, kanti usebenzisa the fake power. UJesu akekho lapho, so ibandla lona li blind. So today ngithi nina bandla enihlezi lapho, the Lord Jesus, the one who died for you, is warning you. Phumani lapho nibaleke if nifuna ukuya ezulwini, if nifuna ukuya So uthi ezulwini. Uphume izimvu ayihambe. Izimvu masiphume. Angithi izimvu zikaNkuluNkulu ziyalizwa izwi lakhe? So mabaphume, ngoba uNkulunkulu akahambi nalomfundisi and umkwatele kakhulu. So umubhalo, imibhalo le, the writings ezihambayo ziyaphansi ne, uma ziloku zihamba uyabona la ubona khona, ezinye awukhona ukubona. Uyabona, angithi ngithi kunabo ex abaningi. So ke la kunala kubhalwe khona ukuthi uJesu unama 12 disciples, babizwa abo apostle, ama apostle kaJesu ne. Yeah, uhambe nabo, kodwa akana apostle abizwa Mhlala. So that means uJesu akafuni ukuthi abantu bazibize ngamagama. Lalela, uJesu, 12 disciples are the apostles of the Lord Jesus. Only 12 yibo abo apostle bekaJesu, ama apostle wakhe kade ahamba nabo abayi-12. They are 12 apostles, they are 12 disciples. Those are the apostles that the Lord was with them and baphelele lapho. So kunabantu abaningi lapha emhlabeni bazibiza ukuthi mina am a bishop, mina am apostle. UJesu athi ningazibiza ukuthi ningabo apostle, akana apostle khona manje. Abo apostle beka bahamba naye abayi-12 and uhambe nabo. That's why now they are in heaven. They are 12 or they are 24 elders, laba abayi-12 kade ahamba nabo. So akana apostle abizwa Mhlala. So all izimvu zonke ezilapha ebandleni, uJesu uthi akana apostle abizwa Mhlala. So if wena mvu uhlezi lapho uhlangane nezimbuzi, you are in danger, because ufanele ukuthi usukume kusele 3 minutes. Sebenzela izulu ngale 3 minutes le esele. My name is Enigma. The Lord is using me to warn you. Don't take me to court. Ngibatshelile last time, last time sisahlala lapha, ngathi do not accuse me. The message is not my own, belongs to the Lord, comes from the Lord. I am a messenger. Ngumntwana mina njengawe mawuthume umntwana esitolo, right? Yes, kunomunye umzalwane ungibuzile ngama-tongues ukuthi is it good ukuthi abazalwane bathandaze ngama-tongues. Yes, abazalwane bafuna ukuthi bathandaze ngama-tongues. Do you know tongues? Ya, lokuthi umuntu kusekhuluma olunye ulimi esingaluzwa thina. Naye lo muntu kathandaza makakhuluma ngama-tongues akazizwa ukuthi yena naye uthini. Yeah, it's only makakhuluma ngama-tongues, rabashinda labahosukuloboyanda labahaya hololobele kanjalo. Those are the tongues. So uNkulunkulu yena ulalela le nto le ebikhulumayo, then uyibeka kahle immediately, uyibeka kahle, uyakuzwa ukuthi uthini. Makaqeda uya enhliziyweni yakho, ngoba into eyikhuluma ngomlomo iphuma enhliziyweni. Uya enhliziyweni uyosesha ukuthi ubuthini. So le uma ukhuluma ngama-tongues uyawathatha awabeke kahle ama-tongues, aye futhi enhliziyweni ayothatha imessage ephelele. Akuhlanganise, akuqondanise kahle. So that when we speak in tongues, the devil should not hear us. Uma sikhuluma noNkulunkulu sithi, "Lord, namuhla ngiyahamba ngiya kuChris, ngicela ukuthi endleleni amadimoni wonke asuke ngegazi lakho Jesu." Angithi ngiyathandaza? Yeah. So uyangizwa ukuthi ngithini, namadimoni ayangizwa ukuthi ngithini. Kodwa mangithi, "Lord, ngiya kuChris," kodwa ngikhuluma ngama tongues, my mind iyazi, iyayazi ukuthi ngithi ngiya kuChris, kodwa angifuni ukuthi uSathana alalele. So I can speak, "Lord, rabashanda rabahashi hash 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 hash." Sekazwile ukuthi ngifuna ukuya kuChris, amadimoni makasuke, kodwa uSathane akazwanga ukuthi ngiyaphi. Eish. Ngoba I spoke in tongues. So kunabazalwane ababuza ukuthi ama tongues are right now. Yes, are right, ngoba nganitshela 2021, bazalwane ebadala bakhuluma nami ukuthi ngasezihogweni kunamazenke abhaliwe. Every department kunamazenke abhaliwe, izenke just like a board, ukuthi laba bayenzeni. So kunala kubhalwe khona ingathi abafundisi baseZayoni, something like that. Yeah, so ke uJesu uthi uyawabona lapha bebathi abazalwane bayahlaya mabathandaza ngama-tongues. So uJesu athi balapha ngoba bathi ama-tongues akekho. uJesu athi izwi lami in the Bible lithi there are tongues you should pray in tongues when you don't when you speak to the Lord and awufuni ukuthi uSathane alalele, you speak in tongues. And when you speak in tongues, awuyazi nawe uthini, awuyazi nawe uthini, kodwa uyafaka nje, uvula umlomo, ama-tongues aphuma, aphuma. uNkulunkulu uyinhliziyo. uNkulunkulu yena uyayizwa, uyawuzwa ukuthi uthini. USathane uyaluza, akazwanga, you see. So bebangibuza ukuthi ama-tongues are right now. Yes, are right ama-tongues. Another person, last time I spoke about Winnie Mashaba, not here on the show, ngama WhatsApp. Yeah, 4 or 5 months ago, mangikhuluma nabazalwane, sikhulume ngoWinnie Mashaba. Winnie Mashaba, the Lord says 3 minutes is still available for you. Repent and be a child of God in a church of salvation. Winnie Mashaba, the Lord rebukes those that he loves. Amen. Amen. Yeah, kunomunye ubaba ngibuzile futhi nga ngo Charles Taze Russell, the founder of Jehovah's Witness. Ubaba lo ingathi akangizwanga mangikhuluma la esikhathi sindlulile ukuthi uChe uCharles Taze Russell ungasezihogweni, the founder of Jehovah's Witness ungasezihogweni, angeke aphume. So I just want the listeners to put this in their mind: uma the founder of the church is in heaven, is in hell, the founder of a church is in hell, because uJesu akafuni le bandla leli. So the founder of this church is in hell. So ngifuna ukuthi ungitshele ukuthi what about abantu abalokhu baya kulelo bandla when the founder is already in hell, akhala? The founder of the church is already in hell, kodwa abantu bona basaya kulelo bandla lelo. So I repeat today because lo baba lo ungicelile, athi, "Brother, phinda futhi le ndaba leyo ukuthi abantu abasonta lapho mababaleke, babalekele kuJesu. Phinda le ndaba about Jehovah's Witness." So ngikhulumile about Jehovah's Witness. Ngiyaphinda futhi ngithi uJesu akekho lapho. Anybody osonta lapho, it is up to you, the choice is yours. The Lord says, "I put life and death. You are in the center, you are in between. You choose between life and death. Ufuna ukuya esihogweni or ufuna ukuya ezulwini?" Ezulwini siya ngoJesu. So there, if ufuna ukuya ezulwini, choose life, not death. And Jesus is the life, and Jesus is the way to heaven, and Jesus is the life that we live in heaven. So if abantu abaningi basonta and bathi bamafika bamasuka emhlabeni bafuna ukuya ezulwini, ezulwini asihambi ngedouble lapha. UJesu usibonisile ukuthi indlela ezulwini is straight. Athi lapha emhlabeni siphile ngobungcwele. So we must live in holiness. We must be holy. Our tongues must be holy. We must speak holiness. We must be always aware that Jesus Christ is the Lord. So whatever we speak, whatever we do, it must be of a child of God. Everything esikhulumayo from ukuthi sikubonakala ukuthi kukhuluma umntwana kaNkulunkulu. Amen. Amen. Yes. And then kunobaba eVaal la ngiphuma khona. Awu. Azange ngibone ubuso bakhe, kodwa manje ngiyambona kule TV yasezulwini. Lo baba lo uhlala eVaal la mina ngiphuma khona. Angimyazi mina, azange ngimbone. Ya, ubuso bakhe before azange ngimbone. But kule TV yakaNkulunkulu uyavela lo baba. And then angeke ngisho igama lakho baba. Kodwa abantu abakuyazi bakuyazi, angeke ngisho igama lakho. Kodwa kunezinto osithengisayo. Unebandla, usebenzela uNkulunkulu ebandleni. And then futhi we winyanga, it's a sangoma. Hawu. Inyanga. Ngapho usebenzela uNkulunkulu, ngapho usebenzela uSathane. Usebenzela two kingdoms. So today I'm not warning you, I'm warning the people who are coming to you. uJesu uthi lento lebithengisayo ebizwa ukuthi holy water, into le ebizwa ukuthi it's a holy water, athi udamage abantwana bakhe labo yena abafele. Ufela abantu ukuthi basindiswe, wena ubadamage worse ngalamanzi abizwa holy water. And then uthi uJesu abantwana baphuma kuye ezulwini, uye abusisa imishado yabantu ngabantwana. So wena uthengisa imbiza, uthengisa into ebizwa ngokuthi thola umntwana, igama Hawu. layo. So uJesu uthi sibakhuze laba abafuna abantwana kuwe, ukuthi labantwana la abazobathola kuwe abantwana bakho. Akusabantwana babo. Yeah. So uSathane unamandla ukusebenzisa labantwana labo ngoba abaphumi kuNkulunkulu. Abantu abakhandwe ngembiza nje. Yes, ngoba lo baba uthengisa izinto. So uJesu makamvese ngiyambona ukuthi oh uye lo baba. Then igama lakhe liyabhalwa. So kunamayeza, amayeza ngithi. Yeah. Yes. So ke holy water and thola umntwana. Thola umntwana. Labo abathola abantwana ngalembiza leyo akusabantwana bakaNkuluNkulu and futhi akusabantwana babo labazali laba. Hayi, Abantwana balo baba spiritual, usho kanjalo uJesu. Ngiyandlula lapho. His name is Jesus. Jesus. And every knee shall Shall bow. bow. Umuntu onendlebe makezwe, because the Lord is warning. Our time is finished. Only 3 minutes is Is left. Only 3 minutes is left. And after 3 minutes, nobody's fault. But nobody's fault. Ngoba mina ngizile. From le ngeza la eSoweto ukuzophana ngemessage ukuthi after this, if you don't repent, nobody's fault. Fault. Nobody's fault. Nobody's fault after this, ngoba mina ngikutshelile. Yes. And then ngifuna ukukhuza laba, angiku heaven revelation, angilapho. Oh, okay. Ya, kunendaba engiyiphethe lapho. Oh, okay. Ngifuna ukukhuza abazalwane, bazalwane lalelani, ningabantwana bakaNkuluNkulu. The word of the Lord says you are the light of the world. Ningahlangani nabantwana balapha emhlabeni, ningayenzi izinto zalapha emhlabeni. Sukani after Black Friday. How? Black Friday akusinto yabantwana bakaNkuluNkulu. Nina niyasebenza, niyahola, ninemali. Itolo zihlala zivuliwe everyday. Hamba uyothenga, ungameli Black Friday, ngoba ilanga lelo la eSouth Africa le Black Friday malivela ekuseni, idemon linyathela ngenyawo ezi2. How? 2 legs, 2 feet. Yeah, lima awuboni ukuthi liphelelaphi. Linyathele lapha emhlabeni if it's a Black Friday. Ekuseni abantu mabavuka kudala lifikile lo. Linyathele emhlabeni, ispirit sale demon lingena kubantu bonke abamile esitolo before isitolo zivulwa. Before itolo zivulwa abantu sebamile bona bayenza iline. La kuthengiswa lama label la uNkulunkulu angawafuni. So laba abaya kule itolo lezi uNkulunkulu la kuthengiswa ama label. La uNkulunkulu angawafuni. Labantu abahamba baya lapha ekuseni bayofola iline because of 50%. Yabo bona bathenga izinto nge50% ezinama label la uNkulunkulu angawafuni. So umoya walo Good Friday uyangena kubo. Umoya we 50% uyangena kubo ukuthi next time futhi makune 50% wozani nizothatha izinto zasemkhathini nge50%. Bona they don't know ukuthi izinto zasemkhathini, babheke 50%. So lana ke sikhuza abantwana bakaNkuluNkulu ukuthi iBlack Friday akusinto yenu. Wena this is black. Wena you are light of the world. Sukani kuzinto ezi black. You are the light of the world. Do not follow what the world follow. Do not go where the world go. You are the light of the world. So yenza intando kaNkuluNkulu so that abantu babone ukuthi wena you are the light. Abantu bafola iline bayothenga ama label adurayo nge50%. Nawe usindisile, uphila ngobungcwele, ulalela enigma. Mangicula la ku Chris ngithi it is nobody's fault, nawe uyacula ngasendlini. But the following day uvuka ekuseni uyenza iline nama developer ayenza iline nawe. Bathatha ubungcwele bakho for the sake of one thing, black, black, Black Friday. You are the light but you go to the black things. Nge 50% you go and buy black things. Whether you uthenga i-plasma TV, whether uthenga icathulo or uthenga impahla or uthenga ukudla, as long into le uzoyithenga ngale 50% ewuyijabulele ye Black Friday, lento ile yakho iba black, iba ne spirit se Black Friday and sine fallen angels yakhona. I wonder ukuthi lezi zinto niyazithandazela na. Manje ke this is the last message. Yeah. This is the last part engizokhuluma ngayo khona manje. Yeah. Today is Thursday. Yes. 5 zika December. Yeah. 5. Today is Thursday bazalwane ngila ku Chris. Today is Thursday ngila ku Chris. I just say Thursday because I want it to be clear. Ngedate. I want ukuthi labantu bangithole kahle ukuthi ngikhulume nini. Yes. And i-message le ngiyithole Ifika nini? Ah, ngiyithole nini? Okay. Today is Thursday. Monday ngabo past 5, around 5 ntambama. Ngifonele, bengikhuluma ngefone. Ngikhuluma nomama lo use Eastern Cape. Okay, usisi ne? Yeah. Yeah, kodwa umama because unomntwana. So usisi lona ke uyangiyazi, ilaba engibathumela ama message ngama WhatsApp Ngama-voice kusuka note. kudala. Kusuka 2021, 22, 23 ngilo ngikhuluma nabo. So base Eastern Cape. Bayafona ke, siyakhuluma. Uthi, "Brother, nginentombazana nayo. Ina 22 years. Ngifuna ukuthi ulalele ukuthi le ntombazana ithini." So nayi ifoni, uthatha ifoni uyinikeze intombazana. Intombazana iyangibulisa, "Sanibonani babu Enigma." So ngilalele ke, uyachaza. Athi lapha ekhaya, ulalele ganda. Uthi ke intombazana, uthi, "Babu Enigma, lapha ekhaya mabalalele ama WhatsApp message wakho ngasendlini, mina ngivala ivolume." Hayi bo. So angiyazi ukuthi balalela ku bafaka kuphi. Oh, ukuthi espeaker. Connecta kwi-speaker yakho. So but uthi yena bekavala ivolume, angafuni ukulalela lama message akhuluma ubani, Brother Enigma. Uthi yena bekathi uBrother Enigma lo ulahla abantu. Uthi yena bekasitshela kanjani ukuthi why bangafanelanga ukugcoka amabhruko kungamantombazana, why bangafanelanga ukufaka i-wig nama-extension. Uthi yena bekakwata nje, angafuni ukulalela. You see, uso bekayenza ivolume iye phansi, then aphume, what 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 what. So ungichazele into eziningi. So bathi wagula intombazana. Ingathi bekavela i-rash, the way achaze ngakhona. Wagula, i-rash yaba serious, yaba serious, waya esibhedlela nge-8 zika November. Ingathi waphuma lapha kubo 17 khona khona lapho November. So ke uma alapha ekhaya akakabi right uma achaza. Akakabi usagula. So I don't know ukuthi nini, kodwa umama wakhe athi ebusuku ngabo 11 wamemeza wathi uyatsha. Kanti utsha kanje sekaphumile emzimbeni, sekaya ezihogweni. Ngifuna ukuthi ningizwe kahle ngoba ukhulume nami Monday, makaqeda ngakhuluma nomama wakhe, ngathi le ndaba le ngiyokhuluma ngayo kuChris. Athi, "Yebo brother, khuluma ngayo kuChris." Alright, so ngifuna ukutshela abazalwane abangalaleli nabazalwane abangiphikisayo mina Enigma just because amazinyo akekho. Hawu brother, usho, hawu brother, bakubikisela ngomngena amazinyo. Angithi mababheke ivideo bayayizwa imessage, mababheka amazinyo bathi, "Hayi, imessage ayikho serious." Ifuneke Imessage namazinyo. ayinamazinyo, kanti akusindaba leyo. Hayi brother. Ningizwa kahle na? Ngiyangizwa na? Siyakuzwa. Ngiphethe indaba ephilisayo and abantu bayaphila, abantu baya repent. Abanye bona babheka amazinyo, you see that? So indaba yamazinyo ngihlala ngikhuluma nase mall, ngithi bathi, "Brother," ngithi, "Nibona ngani? Nibona ngamazinyo na?" So bayahleka. So nami anginankinga ngoba ngibonile ezulwini sinemizimba emihle inamazinyo aphele, so angisanandaba nala nalomzimba lo. I'm proud ngezinto zasezulwini la siyakhona masuka la. So ke igama lentombazana libalekile. Uyakhohlwa. Indaba lentombazana libalekile, kodwa umama wakhe unolo nolo, ngikhohlwa igama lomntwana. So ke mangikhuluma nentombazana angitshela athi, "Brother Enigma, ngalesikhathi ngimemeza ngasendlini ngithi ngiyatsha, sengiphumile emzimbeni." Hayi brother, use Ngo-11 Usethule. ebusuku until 5 ekuseni, ngalesikhathi umzimba umemeza athi ngiyatsha, ngiyatsha, abazali bakhe bavuka, bayazi ukuthi uyagula. So ingathi baqala bathandaza abazalwane and baphendukile mabalalela ama-message wami kusuka kudala. Baphendukile kule ndlu le, baphila holiness, bagqoka iduku. So intombazane ifaka amabhruku, I don't know ukuthi ufaka iwig or ufaka extension, I don't know, kodwa ke ukhulumile Monday, ubona uJesu. Yebo. Wabona Enigma ezulwini. Hayi brother. Then ke uthi ke intombazana athi, "Baba Enigma, ngalesikhathi ngimemeza ngasendlini Ngasendlini mabathandaza bathi bayangithandazela. Athi mina ngalesikhathi lesi ngihamba kule ndlela le eya ezihogweni le kade ukhuluma ngayo. Oh, Nkosi. Ungizwa kahle? Ganda? Ungizwa kahle? Uthi brother Enigma, mangihamba kule ndlela le eya ezihogweni. Le eshisa eya ezihogweni. Athi bengihamba ngingagqokanga. We Nkosi. Bengifuna ukuthi athi la manje use Eastern Cape. Eyi. Ukhulume nami I'm so close to 1 hour. Monday ngabo 5. Ngilale ngaze ngathi ngiyokhuluma ngayo indaba le ku Greece. Athi yebo ukhulume ngayo. So sifuna ukuthi eze la use Eastern Cape. Eh, kumele sizame brother. Sifuna ukuthi azofakaza la. Ayi kumele eze brother, kumele sizame impela. So ke ithi ke intombazana uthi ngalesikhathi ahamba kule ndlela le eya ezihogweni uthi bebangagcokanga bonke. Ungitshela nini lo muntu lo? Monday. Angithi today is Thursday. Yeah. Uthi kule ndlela le kade bahamba kuyo bebangagqokanga, they were all naked. The very same way ngibatshele ngakhona. Angalaleli yena kubo. Kubo ngasendlini bazwile ukuthi le ndlela le eya esihogweni abantu abahamba kuyo abagqoki. So yena uthi bekahamba lapho angagqokanga. Athi uma lokho ahamba lapho uyakhona ukubona kubo bathandazela umzimba wakhe. Ningizwa kahle? Sure. Uhamba endleleni eya esihogweni. Kodwa ukhona ukubona kubo mabathandaza umzimba wakhe abazalwane. Athi uma ngalesikhathi baloku bathandaza. Yeah. Ningizwe kahle ekhaya. uNkulunkulu uyakhuluma. Uthi mabaloku bathandaza bathandaza lomzimba wakhe yena okhuluma into eyi-one. Ngiyatsha, ngiyatsha. So bona bacabanga ukuthi uyahlanya manje. Ngoba bathi uyatsha kuba bathi ungasendlini. So uthi bayathandaza kubo wabogogo bakhe babiza omunye umama umakhelwane aze naye azothandaza nabo. The way ngizwe ngakhona. Uthi yena uhamba kule ndlela le eya ezihogweni bagcwele. But uyakhona ukubona kubo umzimba wakhe. Athi ukukhona ukubona nabantu abangena abazothandaza nalabo bangasendlini. So uthi uma baloku bathandaza ngasendlini intombazana ithi uma lokhu uthandaza bathandazela yena ngoba uthi uyatsha. Maba lokhu bamthandazela lo mama lo omunye it's a neighbor. Ingathi uhlala duze nabo umzalwane. Bambizile ukuthi bazothandaza nabo. So uthi lo mama lo makathandaza yena. uNkulunkulu wambonisa spiritual ukuthi umama lo uyathandaza. Kodwa iduku yakhe akayivalanga inwele zonke. Ubani ubrad lo thandaza? Umama lo umakhelwane uzile Oh, bazothandaza wazothandaza, nabo. okay. Bazothandaza nalaba abathandaza bazothandazela intombazana. Yes. Ngoba ayilali ithi yatsha. So uthi ke usister makangichazele uthi brother ngalesikhathi bangithandazela ngabona ukuthi imithandazo enamandla iphuma kubani nobani nobani. Lo mama lo ebambizini makathandaza yena umthandazo wakhe awunamandla. Athi brother you know why umthandazo wakhe unganamandla? Ngibonile spiritual athi bekathandaza afake iring yomshado. So ngifuna ukutshela abazalwane laba kade ngikhuluma nabo since ngiza la. Yeah. Ngikhuluma ngering yomshado ukuthi lezi zinto zi serious abantu abalaleli. Le ndaba lezi serious ziphuma ezulwini. So le ntombazana ifakazela mina iphuma ezihogweni. Ungizwa kahle Chris? Ngiyakuzwa. Uphuma athi brother ngiyakho ngihamba kule ndlela le. Kodwa ngikhona ukubona githi mabangithandazela. Mangisa kule ndlela le nalo mzimba loya uyakhala athi into engiyenzayo kule ndlela ezihogweni uyasha. I don't know utsha phansi. So uthi into eyenzekela kuye in the spiritual body le kade ahamba ngayo. In every pain ayizwayo lo mzimba wakhe ungasendlini uyamemeza nawo. Sure. Makakhala la nomzimba lo uyakhala. Mangathi ngiyatsha nomzimba lo uyathi uthi ngiyatsha. So laba abangasendlini bamuzwa yena athi ngiyatsha. Kanti yebo uyatsha kule ndlela le ahamba kuyo. So lento ayikhuluma in this body nomzimba loya wangasendlini uyayikhuluma. Yeah. So athi wabona ukuthi lo mama lo athandaza nalaba abantu. Uyathandaza but umthandazo wakhe awunamandla because ugcoke iduku kodwa akavalanga inwele. Kunabantu abagcoka bazalwane lalelana. Uma ugcoka uma ufaka iduku vala inwele zakho zonke. Ungayenzi iduku half inwele zakho zivele la. Yeah. That is not holiness. So intombazana yathi ibonile ukuthi abanye bayathandaza. Bathandaza umthandazo wakho unamandla. Angithi yabo because uyabezwa kodwa lo mama lo yena ifault yakhe ukuthi akavalanga inwele zonke. So angiyazi because besikhuluma ngefoni, angiyazi ukuthi inwele zakhe zivele la or zivele ngasemuva, kodwa uthi iduku yakhe ayivalanga yonke. Ingavalanga, ya, ngiyabona. So ngitshela abazalwane ukuthi bazalwane, uma ugcoka iduku, uma ufaka yini, bayayigcoka or bayibopha? Ya, bayibopha iduku. Abayigcoki ne? Ya, Akusiyimpahla. Ya, bayibopha. Bayibopha. Because says bazenza, bayenza so. So uma nibopha iduku ke bazalwane, mani esontweni uma nithandaza, make sure ukuthi uvale inwele zakho zingaveli kancane. Vala, vala. If awukhona ukuvala, thatha iduku yakho uyibeke like ama Muslim. Angithi ama Muslim bayi Baveza ubuso. So ibophe kanjalo, ihlale la kuwe, ibeke nje kuvele ubuso if awukhoni ukuyibopha, kodwa inwele zakho zivaleke. So intombazana ithi yangena ngasezihogweni. Wenkulunkulu wami. Uthi uchile intombazana, utshela bani? Enigma. Intombazana ithi ichile ngasezihogweni, athi yacha, yacha ngalesikhathi acha. I don't know ukuthi utshelwe hu amadimoni, ngoba amadimoni akhuluma, ngoba usister yena uthi ngalesikhathi acha, angithi nginitshela ukuthi ngasezihogweni uma ucabanga into or uma uwena you ask yourself a question, i-answer yeza. Anything ozibuza yona iyeza i-answer chu, ngoba abantu abangasezihogweni abakhulumisani, bayacha, bayakhala. So angeke lo abuze lo ukuthi kanti lo mlilo ophela nini, ababuzani. Asikho isikhathi. Yeah, ababu isikhathi sokukhuluma sikho. Yes, abakhona ukukhuluma, umuntu beyenza ukukhala. Umlilo. Only ukukhala. Ah, Nkosi yami. So intombazane ithi uma lokhu ikhala, azibuze ukuthi ngiyenzeni, ma ivoice iyamphendula ithi angithi uyenze abortion, and kini abayazi ukuthi wena uyenze abortion, and awufuni ukubatshela ngasendlini ukuthi wena uyenze abortion. So akangitshelanga ukuthi uyenze this year or uyenze ngalesikhathi aye esikolweni, because manje una 22. We azuyenza. Uthi yena uyenze i-abortion, kodwa bekangafuni ukutshela anybody, bekasitshela ukuthi by the time azofa uza confess. Kanti ukufa it's a emergency, angithi it's a speed. So ke uthi ngasezokweni maluka athi wabo wathola imessage le ukuthi angithi wena uyenze abortion. Hey brother. Angithi wena uyenze abortion. Athi uma aloka asa le ntombazana ngasezihokweni, uthi ngapha in the private part kwaphuma, angisakhumbula ukuthi kuphume inyoka or kuphume Hayi insimbi bo. in the private part. Athi njengoba azibuza, i-answer iyeza ukuthi angithi ubufaka, ubulala namadoda. Hawu. Amadoda bebafaka ngithi. So ke ingenile, iphuma sekuyinyoka spiritual. So uthi ubona inyoka iphuma kuye ngaphansi, angisakhumbula ukuthi inyoka or insimbi. Insimbi, yeah. But ngingathi uthi inyoka. Angithi nami ngikhulumile ukuthi inyoka ziyangena Ingena. Abantu bangasezokweni ngase private part. Hawu. Angithi ngasho la kanta ukuthi inyoka ziyangena, izophuma ngomlomo, iphume inaba namaphisiphisi wenyama, inama rays yasika. So ke uthi naye inyoka bekiphuma, wathola the answer ukuthi angithi ubulala nabantu ungashadanga. Sho. Le umzimba kaNkuluNkulu, itempela kaNkuluNkulu. So intombazane ithi ichile ke kubo, baloku bayathandaza, ngoba umama wakho uthi bathandaze kusuka ngabo 11 until ngabo 5 ekuseni. Hayi brother, lokhu lo muntu uya ule. Umuntu lokule uyazi, angithi uNkulunkulu uyamkhuza ukuthi kini uma kuthandaza uyaphuma wena, mabalalela imessage ephilisayo isambulo, wena uvala ivolume, uyemukisa phansi nangizwa. So ke uyangifakazela usister, abazali bakhe balalele, because mangikhuluma naye uma uloku uyababuza, baloku bamkhumbuza. So ke ngifuna ukutshela abazalwane ekhaya ukuthi le ndaba lezi ziyaphila. Nami ngiyawisha ukuthi usister aze la azozikhulumela, just like intombazana le ye 9 years. Incane, yeah. So ke uthi ke usister wacha, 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 and lapha kibo, kubo yini, kubo or kibo? Ya, kubo. Bayathandaza, yena ngapha uyathi, athi the way athi ngakhona ubuhlungu lobo, makamemeza nomzimba lo uyamemeza. Hey madoda. Uthi ke ngalesikhathi amemeza ngasezihogweni, nomzimba wakhe ngasendlini uyamemeza. So umama wakhe unolo uthi, hey brother, bekamemeza yo, athi besithukile ukuthi umakhelwane bazomuzwa baze la. Athi uNkulunkulu usimangazile, abomakhelwane abazwanga umsindo. Hey bani. Kodwa yena bekamemeza kakhulu. Hey brothers. Because umlilo uyashisa ngani, makamemeza kakhulu ngasezihogweni, nomzimba ngasendlini umemeza kakhulu. So ngilalela ke, uyangichazela ke usister, uthi ngithile baba Enigma, ngithile, ngithile. Athi ngalesi sikhathi ngasezihogweni kumnyama, naye uyazi ukuthi kumnyama. Uthi kwavela ilight, athi ilight le ivele incane, yakhula, yakhula, yakhula ilight le. uJesu sekafikile. Yeah. Uzomkhipha manje ngoba kubo kunabazalwana abathandazayo. Angithi ngikhulumile, brother Chris, ngathi umuntu makashonile ningawajahi namukisa kuphi? Emoshari. Emoshari. Yeah. Thandazana. Yeah, wakusho, brother. Ngoba kunabanye abantu bayafa kanti abakafi, bayabathebula manje, bayabathatha. Yeah, and brother, So ke bathandazile kubo ke, so azange bastophe ukuthandaza, bathandazile. Uthi ke umama wakhe ekuseni ngabo 5, then intombazane yabuyela emzimbeni. So intombazane mayikhuluma nami ke eGanda, ithi ke, "Babu Enigma, ilight le mayivela," athi, "ilight le mayivela, mangibheka ngamehlo, umlilo wastopha. UJesu sekafikile manje." And uJesu makafika akaphenduli le ntombazana, uphendula abazali bale ntombazana abathandazayo ekhaya. Angithi abazalwane abaphila ngobungcwele? Yeah. So uJesu uphendula imithandazo yalaba abaphila ngobungcwele, abathandazayo. So ke intombazana ethi mayibona this light, umzimba wastop, umlilo wastopa, akasayizwa ipain. So ke oyilight le yamkhipha ngasezihogweni. So angisakhumbula ukuthi ilight imkhiphile yamukisa kuphi ke, kodwa uthi uma sekaphumile ngasezihogweni, sazwana ke, Chris? Yebo, brother. Uthi mase kaphumile ngasezihogweni ke usister, uthi ivoice yakaNkuluNkulu yakhuluma yathi, "Enigma." Hayi, brother. Ngikhuluma nabazalwane ekhaya. Angithi nina nithi mina ngithwele? Yebani. Nithi mina I'm a devilship, nithi mina ngisebenzela uJesu wasemkhathini. Angithi nisho kanjalo? Naye intombazana iphuma ezihogweni, ithi ke uJesu, intombazana ithi ivoice kaJesu yakhuluma from this light, yathi, "Enigma, mtshele ukuthi mina ngubani." Ungizwa kahle, Chris? Hey brother, ngilalele. Intombazana ithi, James, ungizwa kahle? Intombazana ithi uJesu wakhuluma from this light, wathi, "Enigma, tell her who I am." UJesu ubiza mina. Intombazana yathi, "Ngavela mina ezulwini." Yebani. Uyangitshela ngithi Hey brother. mina ngila eSprings, ngilele mina. Uyilalele. Kodwa angithi ngintshele ukuthi uJesu uyenza anything ayithandayo? Uyakhona ukukuthatha la emhlabeni, emhlabeni, akumukise ezulwini, uyojaja abantu, ubuye futhi ungayazi next wena. So intombazana ithi uJesu wathi, "Enigma, tell her who I am." So intombazana ithi, "Mina ngavela." Athi ubone nje thuphi, sengivela. Athi ubone ukuthi ubaba Enigma lo, ngoba bangibona ngithi kuluma social media. Yeah. Uthi wabona ukuthi nangu ubaba Enigma. Athi mina mangivela lapho, uthi ke makachaza, uthi mina mangivela lapho ngamchazela ukuthi uJesu uba. Angithi uJesu uthi, "Enigma, ngitshela ukuthi mina ngubani." So uthi ke intombazana, mina mangivela ngachaza ukuthi uJesu uba. Intombazana ingitshela lento engikhulumile la last time, mangithi ezulwini akuna situlo sikaNkuluNkulu, akuna situlo sikaJesu, akuna situlo sikaMoya, akuna situlo eziyi-3, kunesitulo esiyi-1. Angithi ngikhulumile la ukuthi ezulwini kunesitulo esiyi-1, kuhlala uNkulunkulu. Yena lo nkulunkulu leyo uye futhi uJesu. And makuthiwa lo moya engcwele, mawubheka lapha esitulweni, umoya engcwele umoya walomzimba lo usesitulweni, and umzimba lo usesitulweni umzimba kaNkulunkulu. Mawubona uJesu, lo Jesu lombonayo ame la, uye la uyahlala, ahlezi esitulweni. So intombazana ithi uJesu athi, "Tell her who I am." So intombazana ithi, mina ngavela ngatshela le ntombazana ukuthi uyambona lo Jesu lo, uye uNkulunkulu, uye futhi umoya engcwele. Bayi-3 kuye ayi-1. Uthi intombazana ithi bikuchaza mina. UJesu uthulile. Angithi intombazana ayifuni ukungilalela ekhaya? Yes. Ayifuni ukungilalela mangishumayela on the audio or video. So ke manje ke ungilalele manje the way akhuluma ngakhona ezulwini. Uthi ke mina bekimchaze ukuthi uJesu ubani. UJesu, he is one. Akuna baba, akuna uNkulunkulu, akuna moya engcwele. Ubaba uye ubaba lo, uNkulunkulu uye futhi uJesu. Umoya engcwele lo umoya wakaJesu, umoya kaNkulunkulu, umuntu eyi-1 kodwa uphuma kayi-3. So intombazana ethi ngichazile, mangiceda ukuchazile, mangiceda ukuchaza ukuthi uJesu ubani, then intombazana ethi mina nganyamalala, kwasala yena noJesu. So uNkulunkulu wamshoke, wamkhuza le wamkhuza ngakhona, wambuyisela emhlabeni. So makabuyela emhlabeni wangena emzimbeni wakhe. So ukuthi makasekabuyile emzimbeni wakhe kwenzakalani, then ke waphaphama ke lapha kade amemeza, then ke wavuka. So ke mase ngiceda ukukhuluma naye intombazana, ngithi nikeza umama wakhe ifoni. Umama wakhe unolo uthi kimi, brother Enigma, intombazana yami i-brown, ubukahle brown, ubukahle mhlawumbe njengami. Yeah. So uthi kodwa manje umnyama. Ushile. Ushe ngasezihogweni. Sure. So ukusha loya kwasezihogweni kuyavela kulomzimba lo kwasemhlabeni, kodwa akathanga sikhumba la emhlabeni, kodwa isikhumba simnyama. Umama kathi bala Enigma, masiya esitolo abantu bathi uye kwenzakaleni. Umama kuthi brother uchile, ngihamba naye siya la siyakhona, abantu abasakufuni ukubona ukuthi uye ngoba uchintshile, uchiswe umlilo. So bengithi ngiphane ngobufakazi ukuthi uJesu ungibizile ngavela ezulwini. uJesu wathi mina ngichazele le ntombazana. So manje le ntombazana le uyalalela manje. Angithi kathi angafuni ukulalela makudlala ama message wami. So manje uyalalela. Sure. And ungitshele athi manje uhamba nomama wakhe nogogo wakhe bayoshumayela. Seka sekuwuye manje aphana ngesambulo manje. Niyangizwa ke? So bengithi sikhulume nalaba abathi uEnigma unamanga, uEnigma uphumaphi, Enigma hey hey hey, Enigma asisakhona ukudla isinkwa, uthi isinkwa asilunganga. Siphuza amanzi, abantu uthi sithanda bakhuluma. yabo bona bacabanga ukuthi ngiyaba accuse. Kanti uNkulunkulu ukhuza abantwana bakhe ukuthi be careful. Yekani lokhu, yekani lokhu for the sake of holiness. Ngoba uSathane ufuna ukunitrap. So intombazana ke ekhaya nolo, intombazana ekhaya ke nithe iyashumayela manje, seniyashumayela, bashumayela bonke manje. Yeah, basebehamba bonke. Utshela abantu ukuthi ubone eyini ezihogweni. And manje ngoba sekuwuye etshela abantu isambulo, uthi makavela nogogo wakhe bayoshumayela, abantu babaleka because they know ukuthi hey, bazositshela ngoJesu, bazositshela ngesambulo. So uthi abantu bababaleka bababona. Nkosi yami. Bababaleka, babaleka, babaleka because Abazi. abafuni ukuphenduka. Yeah, ba abantu hey brother, abantu bayithatha light lento. Abantu bayithatha light. So this morning mangivuka mina ngesikhathi sami ekuseni, ngicheck ama WhatsApp today on 5 zika December. So mangicheck ama WhatsApp kunomama la, Mama Nkosi Dlamini Zwane. So ke uthumela imessage athi, brother Enigma, ngirecorda le message ebusuku ngiceda ukuvuka, so angiyazi ukuthi is it 1 o'clock or 2 o'clock, kodwa urecorde ngalesikhathi leso. Athi ukhethe ukuthi arekhode lento le aceda ukuyiphupha before azovuka ekuseni sekayikhohliwe. So uyirekhodile, wayisenda, mina ngizwa mase ngivukile. And ngathi uyisendile futhi kuma group wabo. Umam Dlamini Mankosi uthi ke yena uthi, brother Enigma, ngizwe izwi likaNkuluNkulu lithi niyambona lo Enigma lo, mlaleleni ngoba ngisebenzisa umlomo wakhe okhuluma nabantwana bami. Lalelani uEnigma, ngiyamsebenzisa, uthunywe yimi lo, mlaleleni. Ungitsheleni lo mama today? Today, ekuseni, yeah. 5 zika December. December, and it is Thursday. Monday intombazana le yona ithini? Ithi ezulwini le uJesu athi Enigma ngavela, athi uJesu athi Enigma mtshele ke ukuthi Uthi mina ungubani, ngubani. yeah. So mina ngachazela le ntombazana ukuthi uJesu lo uye uNkulunkulu, uye ubaba, uye umoya engcwele, uye undodana, aloku ayi-one. Uvela njenge-watchman manje brother. uNkulunkulu uyasho ukuthi ulanda i-watchman ichaze manje. Manje laba bona baya kumaloya. Laba abangayazi uJesu lo baya kumaloya. Uya kanjani kuloya ukuyo accuse uJesu? UNkulunkulu uthuma amaprofiti bakhe, wena uya ecourt. Hey bantu, wena usebenzela uphi uJesu? Ngindlulile lapha. But it is nobody's fault. But yours. It is nobody's fault but yours. And kunenye ingoma bayicule ngesiZulu Ithi ethi masikholwa lapha. Angeke. Masikholwa lapha. Yes, masikholwa lapha siyombona ngale, masikholwa la. So that's why sibatshela manje basesilapha emhlabeni, bafanele ukuthi baphenduke, baloku bala emhlabeni, baphenduke, bakholwe, baphenduke, then bazambona uNkulunkulu mabasuka emhlabeni. Yazi brother, ikhona nenyanga ezoza la eshowini. Ngazi izoza nini. Ithi iyakufakazela, ithi ubaba u-Enigma u-right, thina sisebenzele ubumnyama, lento ayisho yonke i-right. So ngithe ngifuna ikize naye izosicacisela, cause nayo kodwa into exakayo naye seyinyanga. Oh. Kodwa ukhuluma iqiniso. Kodwa ukhuluma iqiniso ukuthi hayi, thina vele sisebumnyameni, lento leyo ekhulunywa ubaba u-Enigma ukuthi asifuni ukuyizwa. Kodwa lento iphuma emazulwini vele. Kukhuluma inyanga. Ukhuluma inyanga impela. You know why? Izoza nayo phela, ngeke sikhuluma into engamanga ukuthi sizothi hey. Oh. Nayo izoza, izoza la maduzane. Ozoza. Yeah. Azokhuluma. Azoyikhulumela yena. Okay. It is better that way. Angithi abantu abakhulu. Hayi, makhuluma mina phela, makhuluma wena kuthiwa ah, mina bathi ngingane ka Enigma bangisena. Oh, basho kanjani? Hey hey, bantu bengisukela yazi bro. Okay, kusho ukuthi njengoba ngihamba nomfundisi Mota, kusho ukuthi once ngihamba nawe e-mall le la ngicela khona, bazothi hey naba. Bangisena usisi, but nayi ingane ka Enigma. Oh. Iyahamba ublo babo wakho. Nginengane enentshebe na. Hey, bakhuluma abantu. Bathi wena nalo baba wakho sokuthola. Ada basuyindodana basubaba. That's why ngithi nginengane enentshebe na. Nawe ubabuze ukuthi hey, nginobaba nganamazinyo mina. Aniyiboni ukuthi le ndaba indaba sezulwini. Nilalele na. Ubatshele ukuthi hey, hlukana nathi, indaba le ndaba sezulwini. Sithunyiwe thina uNkulunkulu. Sinasikhathi se family. Angithi ngelinye ilanga bengibhekelele enye video. Usisi Buyi uyakhuluma la. Bayithatha indaba yakasisi Buyi, bayilalela. Bayifaka ku TikTok, babhala mfazi ka Iningi. Ah. Manje wena bathi umntwana nga. Hey brother, bangisukela lapha. Niyayizwa le ndaba? Yabo? Bangisendela bethi wena ngane ka no bangibona la imoto. Oh. But bathi ya ngane ka Enigma, ngithi ba. Okay. Abantu abangisuka basho kanjani kanje. Hey. Naye izolo kanti masithenga inyama lapha, mangihleli phansi lapha etafuleni. Omunye wafika nengane yakhe. Uzama yazi, but uthanda ishow ke. Ayithanda usamsho, ujabulile, ngiyambona ujabulile. So manje ey, ilento isho ukuthi ube nengane engalaleli, brother. Okay. Hamba nentombazane yakhe, isiqalile ingenele kuma stage in. So ey, ngiyayibona ukuthi she's very disrespectful. Umntwana. And lo hey, and lo mama lo, uyambona ukuthi umama uthanda uNkulunkulu. Inhliziyo yami yababuhlungu, brother. The way nje le disrespect angakhona, and uyayibona, ngithi ish, Nkosi yami, and lo mama uyambona ukuthi uthanda uNkulunkulu kanjani. Uyambona ukuthi kule indaba lezi uinvested. So nje hey, engathi singabe ngayikhulekisa nezingane zethu. Hayi, wazini ke, this is the end time. Abantwana bamanje, uJesu uthi akabafuni bonke abantwana bama 2000. Hawu. I'm telling you. Oh, brother. I'm telling you. Lalona 9. Abantwana bama 2000 bonke akabafuni. Abantwana baka abantwana ba millennium. It's just that masibathatha siya nabo esontweni, they become the children of the Lord. Kodwa laba abangafuni uNkulunkulu lapha akabafuni bonke ama 2000. Hawu. As long wena uye esontweni nomntwana wakho, uba under the grace, uNkulunkulu uthi umntwana wakhe. Yeah, man. Yo. So laba bonke mama ma 2000 wonke abavele after 2001, 2002 kufika manje, aka ubalahle bonke abantwana bamanje. They are like computer bona, you see, they are like computer bona, abana order. Iya kama, hey brother man, uyazi So ukuthi ke- abana order, man. Ya, abana order abantwana bamanje, abantwana ba millennium. Inhliziyo yami, brother, azibe buhlungu noma ngithi ngiyambona uma ngithi umama nkosami uthanda uNkulunkulu, but ingane uma ingezwa, ingane engezwa naphambi kwabantu man, mfethu, yo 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 yo. Abafuni ukugcoka intombazana. Weqweve ungawazi, ungathi uyibonile intombazane qoke nje lento lezo ezincane ekhanda, faka kunye okupinkinyana, hey, uyayibona ukuthi hey, ayikho la. Inomoya lo. Ngithi yazi ngafilela sorry lo mama. Gcine nkosi yami ngibingela naye senamahloni, brother Chris unjani, ngezwa nkosi yami inhliziyo yami babuhlungu, ngathi yo nkosi yami lo mama. Abazali basenkingeni ngabantwana babo bamanje ama 2000 wonke. So laba abaya esontweni. UJesu uthi laba bami ke, ngoba abazali babo babaletha kuJesu esontweni. So labazalwane ke abangasindiswa, abantu abangasindiswanga, abantu nje, wena ungaba nomntwana omuhle hlehle, uma umntwana omuhle, yes, umuhle ne, akuthusi uNkulunkulu lokho. That's why abantwana bagcwele in the Atlantic Ocean, bagcwele nasemkhathini, bagcwele nangasezihogweni abantwana, because uJesu uthi abantwana bakhe yilaba benza intando yakhe. That's why athi sindiswa and umntwana wakhe umfundise iBhayibheli, wena umfundise ukuthandaza, umfundise ukubiza igama likaJesu ngomlomo wakhe, ayifunde asesemncane. Asesemncane, brother. Yeah, because anything esikolweni uzathi nje, "In the name of Jesus," adla, "In the name of Jesus," phuza amanzi. Ish, hey brother, wakhuluma into enkulu, yazi. Ubulisa umuntu ngesandla, because abantu bathanda ukuthi, "Hey, kunjani, kunjani?" Asibambi everybody. Kunabanye abantu i-mission yabo ukuthi akubambe ngesandla so that lento le ekuye iphume ingene kuwe. Wena uthi umuntu uyangibulisa, kanti uze nge-mission, you see? Yeah, so we don't touch anybody when we are born again, because the devil is the enemy and ufuna ukusi-trap ngento eziningi. Ngithi ke kubantu abasonta Assemblies of God, Assemblies of God, Assemblies of God, wake up, wake up, Assemblies of God. Umoya kaNkulunkulu uphumile kuwe. Wake up, nichintshe izinto lezi ezi enisifundisiwe in the past. Nichintshile, Assemblies of God. Niloku niya esontweni, niyaqula, niyashumayela, kodwa nichintshile indaba nendlela eniyifundiswe before, long ago. Nichintshile, Assemblies of God, nisele negama. So ngithi kini, kusele 3 minutes, umuntu nomuntu makaphenduke, umuntu nomuntu makaphenduke ebandleni, Assemblies of God. Ungayi ngegama lesonto, ungathi nokuthi ubaba uBhengu ibandla lakhe liqale kuyo. Ah, ungasho kanjalo. Ungenile ezulwini wena? Wena phenduka, be holy, gcokani ngobungcwele, philani ubungcwele. Assemblies of God. Hayi, little brother, le yasezulwini sesiyoze siyingenele nini? Yeah, ngithi ngingayingeni today. Disturb. Ilebe kumele sekufuthe sekwavela lokho, usesoyibona ngesinye isikhathi esiyofika. Yes, angithi manje kwangena le message le ethi court. Ngiyabona, ey. So uyangi-stress, ngabona ukuthi indaba yasezulwini ithi ngiyibeke, then ke kuvele ezinye ke. Mina ngiyabhala, and njengoba uma igcwala le, ngoba izogcwala, ngizothenga enye futhi ngibhale ukuthi uma message ivela phambi kwami, ukuthi ngibhale. Oh. Ukuthi President, uSathane le exercise lama message. Oh, lama exercise la wasebenzisa ukubhala vele. Mangithola i-message, ngifuna ukuthi ngiyibhale ukuthi immediately mangiceda ukuyithola, ngiyayibhala ukuthi ngibhela nje the headings, ukuthi lo la ungibonise into eso, ungibonise into eso, ungibonise bani bani, so that mangivuke ekuseni uSathane angatshontshilisa revelation. USathane akafuni abantu abanikeza isambulo, ngoba bakhipha indaba zakhe ezifihlakele. So akabafuni abantu abaphethe isambulo. So that's why vuka, mawuqeda ukuthola isambulo, vuka ubhale. Uvuka usibhale phansi. If kusemini uhlezi uyi-one, mawuqeda ukuthola revelation, bhala, you see? Because uSathane uyayazi ukutshontsha that revelation engqondweni yakho. Eyi. I'm telling you. Funa nokuyibhala efoni ku-dangerous, ungayibhala efonini i-delete kunganakile. Because So ingcono vele i-exercise. Ibhale ephepheni. So le yagcwala, ngizothenga enye for standby. Makakhuluma, bangibonisa something, ngiyabhala, ngoba uyangisebenzisa ukukhuza abantwana bakhe, because this is the end time. This is the end time. No. This is the end time. Nobody's fault. But you. Nobody's fault. And namhlanje usho ukuthi, brother, yini lo suthi ikushaye kabuhlungu, ayakwazi ucule namhlanje. Hey, nami ngangiphela umoya, ngalala, ama joint omzimba ngabuhlungu wonke. No, indaba ukuthi umukisa kanjani uJesu e-court, umnikeza kanjani uJesu incwadi ukuthi Jesu uthi ibandla lami lithengiswe i-oil, delete i-message le yakho, Jesu. Hey brother. Uyabo, mawuqeda ulambile, ufuna ukudla ukudla kwakaNkuluNkulu, kodwa uyamtshela ukuthi Ngapha a-delete le message. Hey. So ingikhathazile le ndaba leyo. So abazalwane bakhuluma na, "Brother, sinawe emthandazweni, angeke uye court." Yes, angeke ngiye court even, kodwa uma noma ngingaya, ngiyela kuyobona le lawyer le, so that ngizokhuluma le nto uJesu athi ngizoyikhuluma awe e-court, so that the world of South Africa will know ukuthi Lord is a consuming fire. Yeah, bro. Ya, ngifuna i-lawyer le siye e-court nokho wena lawyer ungasabi uNkulunkulu, masihlangane e-court. Ngifuna ukuthi amadolo wakho out ube disabled immediately so that South Africa should know that every knee shall bow and the Lord Jesus is a consuming fire. Nobody's fault but but yours. yours. Nobody's fault but yours. If you die and your soul be lost, no. Nobody's fault But but yours. Ah. Ah, brother, brother.